Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kule nkulumo le ngifuna ukukhuluma ngokuhlakanipha. Njengoba ngishilo ngathi ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Ngubani ohlakaniphileyo nowaziyo phakathi kwenu na? Makakhombise ngenkambo enhle imisebenzi yakhe ngobumnene bokuhlakanipha. Kepha uma ninomhawu obabayo nombango ezinhlizweni zenu, ningazibongi, ningaliqambeli amanga iqiniso. Lokhu kuhlakanipha akusikho okwaphezulu kodwa kungokomhlaba, kungokwemvelo, kungokwamadimoni. Ngokuba lapho kukhona umhawu nombango, kukhona isiyaluyalu nezenzo zonke ezimbi. Kepha ukuhlakanipha okwaphezulu okokuqala kumhlophe, andukuba kube nokuthula, nokuva, nokulalela, nokuzwa, kugcwele isihawu nezithelo ezinhle, akunakungabaza, akunakuzenzisa. Kepha isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kubo abakwenzayo ukuthula. Kepha isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kubo abakwenzayo ukuthula. Ngaso sonke isikhathi bafowethu masibonana, assalamu alaikum. Ukuthula makube kini noma ukuthula makube kuwe. Lokho kuubonisa kuumnyombo obonisa ukuthi lo muntu lo othi ukuthula makube kuye. Ngempela uma ngabe enawe uzoba nakho ukuthula emndenini wakhe, enhlizweni yakhe, ekuphileni kwakhe. Wena angeke wamzwisa loyo muntu loyo ubuhlungu. Yingakho usolwazi unjingalwazi isithunywa sika Allah umprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam eseluleka ngokuthi afshu salama bainakum. Yenzani ngaso sonke isikhathi uma nibonana nifiselane ukuthula. Nithi ukuthula makube kuwe noma ukuthula makube kini. Njalo manihlangana nithi ukuthula makube kuwe noma ukuthula makube kini. Uma ngabe nenze njalo, umdali uzokwehlisa umusa wakhe, anenze nihlale nithandana ngaso sonke isikhathi. Ngakho ke bafowethu nodadewethu, akuthi njalo masibonana sithi ukuthula makube kuwe noma ukuthula makube kini. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.